bayazilwela sikhumba somhlabathi bayamqalo kandaba bemqalizwe lonke abantu ubana bengathinta ingonyama ambuka Nkosi bathunda buthulu yeswa nje uhlabizitha bayamqalo kandaba ayibi bemqalizwe lonke hayi mzwakwethu ngibuka ama comments lenhleke lapha hayi yazi ave inkinga lento yamadlozi ngoba akuhlomekisa uhlomeke uze uyithola isesimeni la uzoba isimonelo esibhlungu phambi kwabantu uhlomeke ungahloniphi abanye abantu uzitholeke usuthola idiscipline obungayilindele kodwa akasikho lapha ngithi asike sibheke lapha kulento yokuxhumana nabadala ithongo lakho phela asingeni kakhulu yamadlozi asibe eceleni funa nje ukuthi ni understand ukuthi imkhakha emibili ehlukene leyo kunamathongo kunamadlozi into ezingafani odidekayo mina aqale ngifakile ama video ami maningi ama video ngikhuluma indaba yemoya nokwahlukana kwayo so la ekuxhumaneni nabadala bakini kunezinto efawe iqaphele okufanele uziqonde indlela yokuxhumana nabadala angeke ifane ncamashi nendlela yokuxhumana namadlozi ngisho lokho ngoba ngichaza ukuthi lokhu kokuthi uzohambe ukhuphula uzohambe ukwenza lokhu wenza lokhu akusho ukuthi uzoxhumana nabadala bakini yebo ungaxhumana namadlozi ngoba vele imikhuba ehambisana nawo leyo kodwa ayabadala so wena ufuna ukuxhumana nabadala ikuphi ofanele ukwenze uqinisekise oqala yamkela ukuthi wena uyingane yakini futhi abakini banendlela especific eqonde nawe ngqo yokuthi bangaxhumana nawe abanye benu have experience ukuthi izinto uzizwa sengathi umcabanga abanye banamaphupho abanye banama visions siningi izindlela abadala abafika ngazo kuwe depending completely on ukuthi wena umuntu onjani futhi nabo babantu abanjani ngoba abantu phela bakini lapha so qikelela ke ukuthi awuzitholi esibeni la kunalobhongoza nje omkhulu noma wagogo ikade leyo akekho umuntu ohamba ngayedwa emndenini so uma kungabantu bakini mabeze baphelele angabi khona umuntu oyedwa nje yena unqushishilisi lokho akuhambisani kusuke khona iproblem lapho bese ukuthi ungacabanga ukuthi abadala bazoqhamuka noma bazofinyelela kuwe ngoba nakho kukhona into right oyenzile abanye benu bazithola sebevakashela abantu bakubo noma sebekwazi ukubabona ngenxa yolaka mhlawumbe soke beluzwa ngaphakathi noma izimo ezisuke zibabeke engcupheni yengozi kade ngitshela lapho udadewethu uthi yabona lokhu uhambe niquleke emasontweni bayabasondela abadala ngoba kusuke wena lapho
usuzogejengwa. So baxhumeke manje bezoxosha lo noma lezi zinto zasemasontweni esuke zizokugebenga ukuze kusikelele impilo yakho phela. Bese kuyikhani kubonakala ngathi you have a connection. That does not mean ukuthi into ebiyenzeka lapho ibe into right. So susani lento yokuthi nicanga ukuthi you only going to meet your people under circumstances yokuthi nenze konke right nenzile. No, sometimes kuba into wrong edala ukuthi abantu bazi baxhume basondele kuye bakuvimbe ukuthi ungalahleki. Into elandela leyo yathi uma umngani wakho yena befika kuye ngamaphupha, lokho akusho ukuthi wena kuwe bazoxhumana nawe ngamaphupha. Uma umngani wakho imbono yakhe mhlambe iba nama symbols athile, that does not mean ukuthi wena nawe kuzoba yilama symbols afanayo. Cha, anifani, abantu abafani. Yilento le esixabanisa kakhulu ukuthi nisuke nitshelwe ukuthi abantu abadala uma beqhamuka kwenzeka lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, ungazi ukuthi betshela ubani ngoba phela imizi ayifani. Kweminye imizi isithola mbiza sisho lutho, kweminye siyakhuluma. Kweminye imizi mangena inyosi endlini kusho ukuthi nesivakashi. Kweminye imizi kusho ukuthi hayi asefikile inkosi sibanibani la. Kweminye imizi kuchaza isifo. So ingakho ngicicizelela kakhulu ukuthi abantu ababe zingane zasemakubo khona bezoqonda noma kukhulunywa nabo. Now izinto ezenza ukuthi kube lukhuni ukuthi nixhumane yilezi: inhliziyo embi. Inhliziyo embi iyakuvalela ukuthi ungaxhumani nabakini, ngoba yabona ngenkathi ugcine igqubu kune-energy enuka kabi ephuma kuwe in the spiritual context. So abantu abasendaweni ehlanzekile abakwazi basondele kakhulu duze kwakho ngoba uyanuka. Unuka nje kabi futhi hayi kakhulu. Ukuthi angeke ngikwazi ukuchazela ukuthi leli phunga liba njani, kodwa iphunga elibi impela nje futhi elingabekezeleki, igqubu. Ingakho abantu bathi igqubu ngoba bayaqonda ukuthi kuyinto ebambekayo esuke yakhele ekuphuma la nge-heart chakra yakho. Uyinikeza energy every day, ongathi uloku uyiphulisha, uyistroke la, uyinesa. Ngoba phela abanye benu amagqubu lawa izithanda zabo. Uma ngahlukana negqubu lami nje kuyobe sengiphelile ngami. Bakhona banjalo. Now lama gqubu ke ibona akuvimbayo ikakhulukazi. Enye into ekuvimbayo ke ukuthi ungaxhumana nabakini. Ilo umcabango noma umqondo enophiwayo emakhaya ukuthi hayi mina angisiyingane yakithi ngoba ubaba noma khabo baba akazi bangihlawula, bazange bangikhulisa, ngakhulula komalume. Then automatically ekhanda lakho uduma lento yokuthi labantu bakithi angikwazi ukuthi ngisondelane nabo noma nabo banasabelo ngami ngoba abangikhulisanga. Izinto ezinjengalezo ziyakwakhela zakhe ucingo, uthango eduze kwakho, zikuvimbele ukuthi uxhumane nabo bonke abantu from all sides. Uma ke umuntu ophilayo, yazana nabantu bakhabonyoko, wazana nabantu bakhaboyihlo, bathande bobabili, ukuze nalabo abangale bezokwazi ukusingatha phela njengemntwana babo. Abantu abadala baxabene njengoba lisuke nihlezi nje, akukho ukuxabana. Ayikho lento lethiwa umbango abadala. Lezo zinto zenziwa abantu laba abaphila kulesi sikhathi vele sekuhlasele lesi sihlava sokuthanda izinto zabantu.
nomona. Ingakho ngihlezi ngithi la ekhaya mawuphahla lapha awukuba avoid labantu laba abaphile ngesikhathi sekufike sigcwele abelungu la ngoba lawo bantu laba akusibona abantu abanabo ubuntu banezinkinga. Ugogo wakho lo ungasheshi lo ukhwesela ukajahi kakhulu ukumsondeza kuwe ngoba banenkinga labo bantu labo. Iningi labo ladlula emhlabeni lingazazi nokudela abantu. So ukuze siyilungise kahle lento babhemi, ake sithinte phela abadala abangale abaqali bomndeni ukuze kuzoba lula. Bathandeke both sides of your family noma kuthiwa kwenzakalani, thanda umndeni wakho. Bathande kanyoko, bathande kayihle njengoba uzithanda nawe. Ufake nje emqondweni ukuthi angihambi ngedwa, la bantu bobabili bahlezi bengigadile. And then uzobe usudiscover ukuthi akusibona kuphela nje, kunezizukulwane vele esiqhamuka kuloyo owayekade ezala uyihlo kunalo wayezala unyoko. Yabona kuba na 4 emasayidini akho. Bese kuya ngokuthi uzwana kanjani nabantu bakini, bese kuqhamuka isizukulwane esidala. Ufike all kinds of perspective kuzizonke izinto. Bese kuthiwa hey ihlakaniphile le ndoda, kanti uvule nje inhliziyo, uhlangene nomndeni wakho waxhumana kahle. Abantu bakusondela kuwe, bakusingathe ngokukusiza nokulekelela kuzo zonke izinto ozenzayo. Bese hawo hey ithongo lakhe siwenza overtime. Angithi wena uya understand ukuthi uyingane yakini. Akekho onenxa naye othi cha angikwazi ukuxhumana nalaba ngoba abangikhulisanga. Yeka lezo zinto lezo. Siyekeni. Uyaphila nje manje ufunani? Angithi uyaphila. Ufunani? You are alive. Mina ngibuye nenxaki nje ngoba lezi zinto lezi zenza ukuthi ngicasuke sometimes ngithethe kodwa akasikho lapho. Ngitheni kuwe? Ngithe hlukana nequbo. Hlukana nokuzibiyela. Uthi wena ngeke ngikwazi ukuxhumana nabakithi ngoba abangikhulisanga. Yeke leyo nto leyo. Iyayifanela nje nequbo into eyodwa kodwa sengisho ukuthi i-mentality yakho against some of your family is wrong. Noma kuthiwa khona amacala enzeka, musu ukuthwesa wonke umuntu amacala ngoba bahlangene. And you know the funny thing is, the more uphila kule nto yokuthi wena kunabantu ungafuni besondela eduze kwakho ngoba abenzanga kahle, the more bezosondela, the more izinto ngeke ihambe kahle ngoba your focus wena ilaba abantu abangaphathanga kahle kuphela. Uthi uyabuka nje isibongo sakhabo uyihlo noma sakhabo nyoko uvele uvukele ulaka olunzima kabi ngoba awubafuni labantu bakudizeta bakwenza ukuthi. Okwesithathu nokuqikelela ukuthi labantu abasekuyabena esiphila nabo la emhlabeni banezinkinga futhi ungeke uziqede zonke. Uma ke benenkinga kumele uaccept lokho, ungalwi nakho, uvume nje ukuthi abantu esiphila nabo emhlabeni noma bethu abomndeni baba nazo inkinga. Angabeke lokho ke sekuba yihawu lakho lelo lokuthi wena awusakwazi ukuthi uxhumane nabantu bakini ngoba uma wakho uyakuthakatha malume wakho uyakuthakatha noma wakudlengula, yabo nje izinto ezibhlungu abanenza zona. Accept ukuthi abantu esiphila nabo la mzwakwethu bayinkinga. Uma uyilandela kahle lenkulumo yami ikhomba ukuthi into enkulu enivimbayo ukuthi ningabi noxhumano nozwano nabantu abadala basemakini ngoba izinhliziyo azipholile. Ilele lapho.
lungisani inhliziyo zenu, i-mindset i-correcteke. Have some sense. Umqondo wakho nje awube clear nje, asidingi ukuthi size ngabe sikhuluma yonke lento, ngoba wonke umuntu ufanga be understand ukuthi ingane nomama noyise. Uma unomama nobaba, then unomndeni wena obelonga kuwo. Ngaphandle nje ukuthi kuze kukhokhwe imali kuthengwe inkomo, akuzange ngithi kudingakala ukuthi kuze kuthengwe inkomo ukuze uma wakhe amithi. Ukuze uzaliwe nje impela emhlabeni, akuzange kuthiwa hayi ke ngoba kulotsholiwe lengane ayiphumla kulesi sisu. Cha. Akuzange kuthiwa hayi ngoba ke awulotsholiwe awondliwanga, hayi siyakubuyisa manje awubuye emhlabeni uze ngapha. Lithatha izinto ezi-obvious nizenze zibe complicated ngoba sinaba ne-influence enkulu kakhulu yabelungu. Problem ilapha kakhulu, abelungu bafika la bavula amasonto banifundisa yonke into leyo ungayicabanga. Ya influencer wonke amasiko enu. La masiko enu aphilayo njengamanje akusiwona amasiko empilo esintu. Niwacaphuna lapha ezinkolweni. Uma uthi nginamanga, akubhekela lisiko lokuthi ukhumula isigqoko endlini. Isiko esimple lena. Lenziwa yini? Lenziwa ukuthi abelungu babuka la bathi hawu, yini lento efakwa amadoda ekhanda? Hayi nabaxoxa hayi umqhele. Hayi. Bangayizwa kahle incazelo. Bathe bengathola ukuthi this thing is equivalent to a crown, but ayikhona, akwazi ukuthi ungagqoka i-crown. Igqoka abantu abamnyama bese igqoka now King George. Hayi. Asivumi lokho. Kwase kuba nalento ke ukuthi maningene emasontweni kumele nikhumule imqhele. Maningene emahhovisi ontamo olukhuni nikhumule imqhele. Nathenga igqoko ngokuhamba kwesikhathi nazo kumele nikhumule. Inqubo yesilungu leyo. Injalo nje. But now sekuyisiko leni. Kodwa mawuyitrace back yabo ayiqhamuki kithi lento le. Injalo nje. And it means nothing really. Ayisho lutho, ayihlangene ayisilona isiko lokuhlonipha ngokwesintu. Isiko lokuhlonipha ngokwesilungu ngesingisi. Taking heads off. Senekuthatha ke nakwenza ke indlela efaya abantu yesintu. So izinto njengalezo kufanele ibhekisise ukuthi are we really operating around i-tradition eyiyo noma sesaba influence kakhulu western culture sakhohlwa ukuthi what is African. Yilona into esibanga kakhulu la emkhezwaneni nani ngoba anifuni ukudedela ezinye izinto niphatheka kabi mase ngiyibeka njengoba injalo into la ukuthi hayi actually inje bese nizwa ngathi ni-attackiwe kanti cha nginibuyisele emuva mina buyelani le emuva niyeke ukudlala labantu lapho. So ungeke ukuxhumana nabantu bakini kahle uma i-mindset yakho isaxube isingisi nestash. Angeke. There's nothing ritualistic about ukuxhumana nabantu bakini. Uyingane yasekhaya. Akudingeki nje ukuthi uzohambe komunye umuzi uyocela usizo lokuxhumana. Yenze ekhaya lento yokuxhumana nabantu bakini. Now, the other thing kumele uyenze ezovala yonke lenkulumo lengalento ukuthi wena funda uxoxisana nabantu bakini nje. Utreat njengabantu abakhona. Ngithi vele abakhona. Now, batreateke njengabantu bakhona. Mavuka ekuseni nje sanibonani kuphela. Mohamba usho ukuthi hayi ngisaphuma bomkhulu nogogo hayi aningiphelezele. Mawusuyolala uthi hayi ake ngikhombise ukuthi kambe
kwakwenze njani lapha nalapha. Ube nje nama-conversations anormal njengabantu nje ukwazi ukukhuluma nogogo wakho la endlini nomkhulu wakho noma wakho nodadewenu ukhulume nje nalapha abangale ubone ukuthi kuzokwenzelani bese kuba indlela yokuyiphatha-ke. That's the last point of this matter, ukuthi uzokwazi ukuxhumana if wenze isiqiniseko sokuthi uziphatha njengomuntu. Zithibe avoid lento lokuhamba uphuma ungena emantombazaneni asibafaneni, uphuma ungena emaklabhini endaweni zokucima ukoma wena ubhizi nama-crowd. Lokhu nithi nenze bomnandi la nihambe niyimboza ngemoya engcolile. Indlela yokuyiphatha balekile, siphathe kahle. Ube umuntu, ube plain nje, ube umuntu nje ungaxoshi nalutho. Sikho nje isidingo sazo zonke lezi zinto enzenzayo. Awuphile nje njengomuntu ngamabomu. Ubona ukuthi uzoba njani. Ujaha lo gijima naphuma kuWoolworths lapha nobani ufuna ukumaintain istandard sokuba abelungu abamnyama. Angisho ukuthi ningahambi nothekela nithanda kwacaca. Sengisho ukuthi akungabi i-mindset yokuthi ubhetela ngoba wena ukwazi ukuthenga kuWoolworths. Cha, ngiba nabantu. Yiko-ke lokho-ke ukuxhumana nabadala. Iqale lapha emqondweni wakho, iqale lapha enhlizweni yakho. Then bese uyahamba-ke mawukuthi uyathanda. Hamba-ke wenza amakhamba kini. Ngoba phela futhi enye into futhi ninga-understand leyo. Imizi nemizi iyaba namakhamba khona ahlukile. Kuya ngokuthi kwakwenze njani in the past. Kunemikhuba eyenziwa imizi ethile ngenxa yezimo ethile. Ngagijimi-ke uyofunana nomkhize lapho uthi-ke nginabadala. Awungenzeli ukuthi akuhlala ekhaya ubuze ukuthi madoda yazi ngiyezwa ngathi nifuna ukuthi ningithinte. Ushodaphi? Ikuphi la engahlangani khona inetwork elahleka khona. Aningilekelele. Bakukhombise-ke umkhulu bakho nogogo bakho ukuthi hayi thatha lokhu nalokhu. Uma nje kusekhona ethi hambe kusibanibani uyicabangisise kahle uyifakele ibuko ngoba isikhathi esiningi ibuye nama-opportunist. Angisho ukuthi ngiyaniqhatha nabantu basemakeni kodwa ngithi nje anobhekisisa kahle. Ungaphumi ekhaya ungabhekisisanga kahle ukuthi lento oyoyenza ihambisana kahle. Ngoba nibuya nikhala la kithi. Bese nizokhala la nithi hawu bangenzisa ukuthi hayi yaphela imali yami ngikho 100,000 yenza lokho ngithwasa ngishona ngivumbuka ngidla amagobongo ngasha wacimbe uzokhala la emkizwaneni. Qede futhi la usuzokhala usenamali phelile. Hlwempu. Manje ubhizi ukhokha ama-50,000 la ekhaya ufika uzobuza imibuzo uphinde uthole impendulo. Hlwa ngisho na ukhipha u-50 ukubonga nje. Ungacelwanga kodwa ububhizi la khokho 100,000 or 1,000 uhamba uhlolelwa uhamba ucubhuzisa amagobongo wenza yonke into le. Manje usufika la endlini usuyayithola impendulo ukuthi yazi lento ayikho le difficult. Usuyaqala usuyabona manje kodwa unesibindi sokuthi yonke lento fayenzeke mahhala. Uzubhala i-comment end la ubuza umbuzo mahhala. Kodwa lapha mina ngishona ngivumbuka ey'ntumbeni niphethe u-100 wokukhanyisa. Nihloniphe inkosi yasemkizwaneni. Kuyisiqalekiso kini leso. Angisho ukuthi ngithini. Kepha iba nabantu nifunda ukubonga. Bongani. Mina akungisizi ngalutho ukubonga kwenu kodwa nina kuyanilekelela kakhulu ngoba kugeza umndeni wasemakini. Uma beninga-understand-ke ugeza abantu bakini mawubonga la usizakala khona.
Ngahlomeki ngoba iyona into eyenza ukuthi hambe nihlomeka endaweni la nibanjwa khona inkunzi ngoba umoya wokubonga aninawo. Hlomeke phele yonke into yakho, phele umsebenzi, kuphele imali, usale ustrugglisha manje uhlanganisa imali yesinkwa. Uyothi uthola usizo awusakwazi nokuthi uthi hawu Nkosi yami ngiyabonga ngazi wangikhanyisa suphuce yonke into. Angilwi kodwa nje into njengalezo fundani ukuphila as abantu ayibe ngaphakathi lento kuqala. Ungajahi ukuhamba uvunula la utshakadula ugedula lelo maskandi wenza yonke ake ube umuntu nje. Ake sibone ukuthi umuntu ngempela ke manje ke ophilayo. Ngoba phela abanye benze bacabanga ukuthi ubuntu imvunulo nje mhlambe make nafaka ibheshu nje wafaka nako lokho sinegroba sawufaka idwaba nanani sakufaka senifaka indwangana lezi zesilungu sayifaka egeke senifaka indwangana lezi singazazi ubuhlalo singabazi namakhalaz ayinhlamba niyakwenza kodwa nithi nenze isintu kwakona lokho kusho ukuthi kuyadlula yakho ngithi mina abantu abangajahi indaba yomswengo ake ube umuntu ngaphakathi wenze isintu uzokwazi ukuxhumana nabantu bakini futhi bazokuhola bakukhombise izimfihlo zempilo ngobuningi bazo ngoba ziningi bo kuningi esingakwaziyo kuningi okwenziwe kithi siyindlu emnyama ukusahlelela ukuthi sikulungise. It's not about you nomndeni wakho kuphela. Philani inkonzo yesonto leli inkonzo kalangabi ngithi nje ukukhanya kuhlale kini nivuleke amehlo nivuleke izindlebe nivuke namakhala nivuleke imilomo niphumuse izinto ezikukhulisayo ezakhayo ezilaphayo. Amithaba ukukhanya okungaphakathi. Uyazilwela nkonyane kandaba. Undaba uyazilwela sikhumba somhlaba.